Warning: this program may contain visuals that might offend sensitive viewers. Parental guidance is advised. Ukudla kumele ufake. Mandla. Njengoba siphetha inyanga yekubungata emalungelo ebantfu lapha eNingizimu Afrika, kusekhona takhamuti letithi tisacindzetelekile ngoba tite lilungelo lebuve. ULouis Masilo, they would say to me, le nto engana-ID, so beyibuhlungu kakhulu. Ngaphandle kwe-ID nje, i-future yami ngiyibona ingekho nje, ifana nento nje engakaze yaba khona. Ngifana nje nomuntu okuthi uyaphila kodwa angaphili. Uma ungena-ID, awuna life, awaziwa. Nginama-ID ayi-2, awakhoni ukuthi asebenze cause anama-mark. Bavuka lokwa ngebumnyama, kuthi kuphuma lilanga babe sebafole emahhovisi elitiko letasekhaya. Kepha njengoba emalayini amadze, akusibo bonke labatfola lusito. Isikhathi singakanani usiza lapho uma uzodinga usizo? Yo, inyanga iphelile, ngiza ngijika, ngiza ngijika, ngiza ngijika. Bothata ba Home Affairs e ke gore re ema di-line tse di ngata, batho ba rekisa ditekete, so that's why batho ba sa kgone go ba feleletse. Ba bangwe ba tla ba boya, ga ba kgone go kry-a dintho tsa bone. Thikithi eliso akuselaphela khona. Amathikithi aso abawathengisayo. Yi-R100 ya. Ndivuke ekuseni ngo-4, ndibuye ndizofola la. Ma efika yena, ndimfake endaweni yam. Iphi ingxaki apha? Thina indlela esizama ngayo, asinanto esinayo. I-ID yami ine-duplicate. Umntana akana certificate, une-2 years engena certificate. Bayamkhipha esikolweni, e-creche, bafuna isitifiketi somntwana. So kade ndiza apha from 2016, ngoku ndilibe ndizama ukuyilungisa indaba yale nto. Yathi uma ngi-apply i-ID, i-ID yami zaphuma ziyi-two and amanamba akhona engafani, but ke ngasebenzisa i-ID eyi-one. Ngo-2018 i-ID yami yalahleka. Apho ekulahlekeni kwami i-ID yami, mangisa e-Home Affairs ngisithi ngizo-apply i-ID, so i-Home Affairs yathi kufuneka ngidestroy i-ID eyi-one, ngisale nge-ID e destroy le ngayisebenzisiyo, ngisale ngale eyi-one engiyisebenzisa. Ngazifila ezo fomo since 2018, zisePitori until now. Yonke into ihamba slow, ngistakile, akho kwanto eyilungayo nje elifini yami. Tibalo tetakhamuti talapha eNingizimu Afrika letite bomatisi, pheceleti ema-ID kanye netifiketi tekutalwa, atatiwa. Kepha inhlangano i-Lawyers for Human Rights ithi lesibalo sikhulu. Nginama-ID ayi-2. Le yokuqala ngayithatha ngisakhula, before matric. So ngathi uma ngiyithatha e-Home Affairs ePitori, bathi uma bangenzela, bangitshela ukuthi ubabami, ubabami bekuwumuntu omdala, like, so bathi aka-qualify ukuthi like angaba nomntana olingana nami. Lokhu bayangisa ngapha nangapha, i-ID angiyitholi. So ngathi mina, okay, ithi ngitshintshe kuSibongile, ngibone ukuthi uma ngithi Ntokozo, but still ngasebenzisa zona izinto zakababami, i-ID yaphuma. Ndandiyithatha ngalaa nyaka ndisenza ngawo i-matric for uregister ndiyobhala. Emva kwesikhathi uthi yase iyalahleka le ID lebhaliswe ngaNtokozo. Nakayowenda lenye etiko letasekhaya, kwaphuma le lenemniningwane yaSibongile lekayibhalisa ngesikhathi kuthiwa babe wakhe mdzala kuthi angaba nemfana longangaye. Lama ID ayi-2, ama-ID numbers ayifana? Aya, awafani. Le 82, le uNtokozo 82, and then le i-81. Ngeyophi yona ID lapho kulama ID owaphetheyo ene date of birth yakho yakwenene yakwenyana? Umama uthi yile yakaSibongile yaka-81. Kwafika isikhathi sokuthi ngiyashada manje 2012. So ngathi mangishada kumele manje ngicale ngiyoyenza i-marriage certificate, ngiyosayina. Kwathola ukuthi le ID, lama ID lawa ayaclasha manje. Kuvela ukuthi nginama ID ayi-2. Babe wakakhe Petros Khosana uthi litiko letasekhaya lase libaniketa incwadzi. Bathi nayi i-confirmation letter, nizoyisebenzisa if ever beniquestiona kuphi nakuphi, nikhiphe yona, izonisiza-ke le nto le. Lama ID aya awakhona ukuthi asebenze cause anama-mark. Kusamele ukuthi basuse ama-mark. Kusho ukuthi lama mark lama basho bathi kumele ukuthi babulale le A1. Le lento okuthiwa ama-mark bathi ibambe le enye ukuthi ingakhoni ukusebenza. Kusho khona ukuthi icase yami bayivalile but bangakaqedi ukwenza umsebenzi wabo. Sekuphele iminyaka lengu-10 make Sikhosana ehla enyuka etiko letasekhaya, inkinga yakhe ingasombululeki. Uthi akakhoni ukuchubekela embili ngempilo. Since ngaphuma la bengisebenza khona, angisakhona ukuchubeka ngifuna umsebenzi. Since 2012 ngihleli cause angazi ukuthi ngizofuna umsebenzi ngayiphi ID. Angikhoni ukuthi ngiyothatha ilayisensi nje, angikhoni ukuyenza like izinto njengoba nje ungibona ngumuntu nje, ngihlala la endlini nenjabulo yami nje. Sho ukuthi wathinta lento ye-ID, kuphela konke. Why like ngiyi-South African, abantu abangasema-South African bayakhona ukuthola ama-ID so easy, but mina ngiphethe ama-proof ami oyi-two but angikhoni ukusizeka. Ngazalelwa emaplazini aseVryheid. Ukuzala kwami, ngazalelwa emakhaya, emakhaya like mangithi emakhaya ngisho kwaNtuthu. Hey, ngazalelwa emakhaya, azange ngazalelwa esibhedlela, azange ngaba nayo i-birth certificate. Into engaba nayo i-baptism. Les isitifiketi sami se-baptism, ngabhabhathiswa ngeyi-15 May 1977 eSweetwaters, eRoman Catholic Church. Isikolo engafunda kuso, isikolo sasakhiwe yibhunu la kakusebenza khona ubaba wami. Make Motaung uthi lesikolo saseplazini besifuna nje kuphela sitifiketi sekubhabhatiswa. Indzaba yesitifiketi sekutalwa icubuke nasekafundza esikolweni sahulumende, angenela imicudzelwano yekugijima. Kube khona la kuthiwa ngiwinile e Sasolburg, ngiwinile eBloemfontein, kwamele ngihambe ngiyocompeta eDurban. Angikwazanga ngahamba ukuyocompeta eDurban because bengenayo birth certificate that time. Maybe benginabo ma 16 17. So umama wakhe wahamba kwakushona, uyabona, since from 1999 yi-application for a late registration of birth, 1999. Make Motaung wase uyohlala eSoweto, esifundzeni saseGauteng. Ngaphinda ngayi-applya la i-Home Affairs la e-707. It was 2001, 2002, 2003. Le i-marriage certificate yabazali bami. Manje abayithathi nale marriage certificate? Abayifuni. Yazi bangifuna ini? Bangifuna ukuthi umama wazaliswa ubani. Ngangingekho mina. Bathi bafuna inesi le yazalisa umamami. Ngangingekho. Noma engabe yayikhona, what if ushonile? Ene amaplazi awasekho, abantu abasahlala emaplazini kwamuva from kulawo maplazi. Ngizamile nokuthola lo mlungu lo wayehlala laphayana, kodwa sokuyisiganga, sekwalinywa amasimu, sokwasala izindala la kwakuhlalwa khona, akusekho anything. Bathi ayikho yonke lento le. Home Affairs la e-707. Isiku-affect-e kanjani lento yokungabi ne-ID? Oh. Angazi ngingacala kuphi ngiye kuphi. I can't, angikwazi ukusebenza. I can't ngicedelele isikolo. Abantu ebekade ngifunda nabo bayasebenza. Ba successful. Banezindlu. I can't apply even ne-RDP house. Ngiye ngajika ebhara ngaphuza amaphilisi ukuthi ngizibulale because I can't help umntanami ukuthi athole i-ID. Ngibanjwe amaphoyisa bafuna i-ID. Ngathi mina i-ID anginayo, but ngibaphe inamba yokuthi inamba ye-ID. Ngacala ngathi mina angiyazi ngekhanda, bathi ngikwerekwere, bangithatha bangise eLinden. Ngiyabona le istempu lesi, istempu lesi se yabona ma ekliniki mawahamba thina amakliniki le e-Free State bokuyingolovana, so bokuyixhafaxhafa sibona leso lento. So they had ukuthi baze bangi-check-e lama lawa ama ukuthi nginayo na, I'm a real South African. Bathola ukuthi nginayo, baze bazo-check-a futhi khona nalawa amanye, but awabonakali kahle, 1 2 3. Bangi-check-a wona, bathola ukuthi ngwala e-South Africa, then bangi-release, kodwa bese sikhiphile imali. Wakhokha malini? Maybe it was 3.5. Ngiyathanda ukuyovota, but I can't. Ngizovota ngani cause angina ID? EVryheid esifundzeni sase-Free State sihlangene naThabo, sihlobo samake Motaung. Uneminyaka lengu-30, naye ude i-ID. Ukhuliswe ngugogo wakhe. UThabo akabazi abazali bakhe, bamlahla kimi emncane. Noma Thabo akhona kuya esikolweni, uthi inkinga ye-ID ivele eminyakeni wanga-2011. Mangubhala umatric, kwathi mase kumele ngithole ama-results wami, bathi ngeke aze aphume ama-results ngenxa yokuthi awana ID number. Wondliwa ngugogo wakhe ngesibonelelo sahulumende ngoba angawutfoli umsebenzi. So ukungabi ne-ID akungiphi nobuthongo, ngoba ziningi izinto ezimile mangiya ngizicabanga kube kukhona engikhonile ukukwenza noma ngina something. Uma ngi-applyela imisebenzi, into yokuqala ebayifunayo yi-ID, ngoba if ngingenayo i-ID basanokuthatha lo ozoba ngemva kwami kube nguye ongenayo asebenza. Even nabantu bayangifunela umsebenzi, inkinga ID. Ngaphandle kwe-ID nje i-future yami ngiyibona ingekho nje, ifana nento nje engakaze yaba khona. Ngifana nje nomuntu okuthi uyaphila kodwa akaphili, ngoba lokho nje kuyangihlukumeza kakhulu. Uthi litiko letasekhaya lithi akete nesihlobo sakubomake wakhe. Uma ngibatshela ukuthi loyo muntu mina anginabo noma angibazi ukuthi ngizothi baba, bathi akwazeki, akekho umuntu owavele wavela nje esihlahleni. Gogo wakhe uyagula, ukhathatekile ngelikusasa lemntukulu wakhe. Iyangihlukumeza mntanami. Lo mntwana uyanginceda lapha noma ngigula, ebama bekho abantwana. Lo mntwana uyena ongiphekelayo, ongikoropelayo, ungenzela yonke into la endlini. Ithabo ho jwale kwa eng? Ke report ela ya ntho ya social work. Ludzaba lwaThabo lwendlulisela kubosonhlalakahle, kepha nabo abakhonanga kumsita. Gogo Lahliwe Mhlabi washona. Kwahlwa emini kuThabo. Siphindze sabuyela eVryheid, sikhandze Thabo solo ede i-ID. Njengoba sekangekho gogo wakhe, umuntu lomdzala lokhona ngu-anti wakhe make Nthabiseng Mfukeng. Senguye-ke lothwele lijokwe lekusita Thabo kutsi atfole i-ID. Uthi emva kwekushona kwagogo baya etiko letasekhaya. Masifike Home Affairs basitshela ukuthi sihambe siyofuna umama Thabo, akwenzeki ukuthi kube ukuthi umama Thabo asimazi. Nangempela asimazi ukuthi ngoba uThabo wafika ekhaya amncane, wakhuliswa umama. Sendlulele kumake Puleng Mdawung, anti waThabo, lohlala eSoweto. UThabo umuntu ongathi masingathi siyambheka asimgadanga. UThabo angazibulala nakuzibulala esikhuluma khona manje. Cause iyamfrustrate uThabo into yokuthi akana ID. Inenkulu inkinga i-Home Affairs yaseVryheid. Sometimes akuna ma-printing, sometimes bathi abana ini, isebenza ngamalanga i-Home Affairs. Uthi njengoba sekushone gogo, Thabo sowusele ebaleni. Babe bamxosha ekhaya, abathi abamfuni, ayofuna abazali bakhe. How can bamxoshe khona manje umama angasekho? UThabo bekagade ubabami before ubaba mashona. UThabo bekagade umamami, bekuyinsika kamamami. UThabo bekaklinela umamami, uThabo bekawashela umamami. Engabe yena yahamba njani indzaba yakhe ye-ID? I'm 48 years now. Ngithole i-ID ngina 47. At the age of 47 bekuyikhane ngi-own i-ID. Yo, yazi khona manje njengoba ngihlezi la, akusuku kwami, ngihlala emcashweni. If bengibe ne-ID ngalesa sikhathi lesiya bengifuna ngaso, kube nami ngahamba ngayobhalisa i-RDP house, ngibe nendlu yami. Khona manje at the age of 48 years ngisahlala emcashweni. Kunzima kimi ukuthi ngivuke ngiyofuna umsebenzi, akunamuntu ocashwayo. At the age of 35 awusena la uzotholakala khona umsebenzi. Make Motaung uthi noma aphutile kuthola i-ID, kukhona umehluko leyiwentile empilweni yakhe. Khona manje ngiyakwazi ukuvula amakhadi, ngiyakwazi ukwenza ama-lay-by, into bengingakwazi ukuyenza ama-lay-by, ngazi ukulay-byela umntanami izinto. Ziningi izinto engikwazi ukuzenza. Ngiyakwazi ukuthumelela umuntu imali nge-ID yami, kusetshenziswe yona. Ingisizile because nomntanami la bekafunda khona bekane-stigma sokuthi awuna ID. So umntanami bekahlala khala khalela mina, waze wangala nesikolo ukuthi kuyafana no ngeke ngikwazi ukubhala i-matric because angina ID. Noma babe wakhe bekangamthathela, bekungelula. Kutholakala ukuthi bebafuna ama-DNA before bazomenzela yena nobabakhe babe ku-two. If mina angikho, fanele kube nama-DNA ukuthi ubaba akwazi ukwenzela umntwana i-ID. So lama DNA bathi abayawafuna enziwa ngani? Enziwa mahhala? Imali, imali. Angeke kwenza i-DNA 700 700. So kuthola ukuthi ubaba wakhe naye akakhoni ukuthi amenzele. Kepha uthi emva kwekuthi abe ne-ID, kwaba melula ukuthi athathele nemfanakhe Mathaphelo Motaung. Mathaphelo uthi ngesikhathi ede i-ID bekayinhlekisa kulabanye bantfwana. Besinokuba nama-arguments nyana, and then always masilwa they would say to me le nto engana-ID, so beyibuhlungu kakhulu. Wagcina ayekele nesikolwa. Bengizibuza ukuthi okay, ngiyabhala u-matric without ID, like mangiceda ngizoyenza ini? Let's say ngifuna umsebenzi or kumele ngi-apply kuma-universities, ayikho into engizoyenza. So ya, bekubuhlungu. Kepha-ke emva kwekutfola i-ID wakhona kubhala matikuletsheni, wamphasa. Ebengiyifuna kakhulu ukuthi like ngibe ne-bank card yiyo, cause bengifuna ukusave imali, so into bengiyifuna leyo engijabulise kakhulu, and ukuthi uma ngifuna uku-applya wherever la ngifuna uku-applya khona kufuneka i-ID. Njengoba manje like I'm ngise-Ikageng, khona i-course engiyenzayo, they needed i-ID, so nginayo. Besicelile ukuxoxisana nelitiko letasekhaya, kepha bebangakaphendvuli ngesikhathi sihlela lolu hlelo. Make Thandeka Chauke usebentela i-Lawyers for Human Rights. Uthi indzaba yebantfu labete buve lapha eNingizimu Afrika idzinga kusukunyelwa etulu. The Department of Basic Education in 2019 noted that they had over 900,000 undocumented learners registered or enrolled in public schools in that year. And out of that figure, over 800,000 were South African children. The Department of Social Development has also noted at some point that they had at least 10,000 children registered in their system without birth certificates. Tiningi tizatfu letibangela kutsi bantfwana bangabi netitifiketi tekutalwa. Leti tifaka ekhatsi bantfwana labatalelwa endlini noma bantfwana labatintsandzane. Umtsetfo we-Late Registration of Birth ubekelwe timo letifana naleti. Those provisions in the birth registration laws that pertain to registration and or of orphaned or abandoned children are often interpreted to relate to infants and not people who are adults or teenagers. Umtsetfosisekelo uniketa takhamiti talapha eNingizimu Afrika lilungelo lebuve kepha bantfu labete ema-ID netitifiketi tekutalwa bavaleleke ngephandle. Being deprived of your ID is equal to citizenship stripping. So South Africans without documentation essentially can face a lifetime of discrimination and marginalization because documentation is integral to dignity. You can't have a meaningful life or a meaningful existence in South Africa without documentation because you can't access your basic human rights and you can't effectively participate in the social, political, even economic life of the country that you consider home. And going beyond that, it can also have a psychosocial impact on the person who is affected. It can impact on your sense of belonging and your sense of identity. Eminyakeni leyengcile uma batali bangakashadi, i-Births and Deaths Registration Act beyiniketa make kuphela lilungelo lekutsatsela umntfwana sitifiketi sekutalwa. Kepha kusukela kulo mnyaka lophelile, bobabe nabo sebangakwati kutsatsela bantfwana sitifiketi sekutalwa. We had fathers that visited Home Affairs offices after the judgment was given to register their children as per the judgment, but they would be informed by local officers that either they don't know anything of the judgment or they're waiting for directives from the department in order to implement the judgment. Babe waThabo noma angatiwa kutsi ukuphi, kusolwa kutsi usaphila. The judgment applies retrospectively and prospectively. So all those children who might now be adults who were not able to access birth registration while their father could have registered them can now approach Home Affairs to be registered. So it doesn't mean that now you're an adult and your father is a South African citizen, but he was turned away back then before this new judgment. You can't be registered. Noma inkinga yamake Sikhosana yehlukile kuneyaThabo, kepha bahlukumeteka ngendlela lefanako. There's so much uncertainty as to what the process is to then resolve this block or marker on your ID. But now the impact or the consequences can be very devastating. Make Motaung uthi uyabadzabukela labo labasete ema-ID. Yonke into ifuna i-ID. Ufuna ukuyenza ama-burial society, afune i-ID. Ufuna ukudlala isitokfela, zifune i-ID. Ayikho into engafuni i-ID. So umuntu ongena ID kule age yami, ngifila sorry for yena because i-life yakhe, awuna life uma ungena ID, awuna life, awaziwa.